imali yazaleka izaleka kulesitshalisi. Uma ufaka impuphu wena uthola imali, uma ufaka impuphu wena uthola imali, njalo njalo. Ukhumbule kubalekile ukuthi impuphu yakhe ihlangane nerice. Key 12 not level 12, key 12. Uyabona ukuthi kunjani lapho. Lesi sitshalisi sitholakala for free. Kodwa sinobungozi ungalesi sikahle. Konke umuntu ufisa ukuphakama uthi nasakahlupheke kwanele, sakadela konke, sakapha inhliziyo. Akazi usasitshalisi for free. Isitshalisi akusesiphakamiso kodwa siyisithwalo. Wonke umuntu othi nasakapha inhliziyo ukhumbula awukwazi ukuthwala usesenemizwa. Awukwazi ukuthwala usecabangela abanye abantu. Awukwazi ukuthwala useseyivanga, usesinobugwana, usahlelele emuva. Kubalekile ukuthi mawuthi usofuna ukuthwala ubusokudele konke. Uwazi ukuthi wena nemali senangamathi nolimi, senangabangani imali sokumndeni wakho. Awusanawo umndeni ngaphandle kwemali. Ngoba uma uthwele awukwazi ukuba nomndeni othi uyawuthanda. Lesi sithwalo sisibiza ukuthi ukey 12. Abasaziyo bayasazi. Wonke umuntu ongasazi kuyisitsha ngalendlela ekungayo. Lesitshele sehlala impuphu le. Impuphu yona lophika ngayo ipapa, umdoko, impuphu straight le. Impuphu le inalo mnumzana lo phakathi lo. Ubona umnumzana lo phakathi udla impuphu. Ube sowenzani ke wena? Wena uthatha lesitsha lesi nempuphu ngalendlela sinalo mnumzana. Wena kwakho ukuthayisela rice. Kusho mina kuhlangana impuphu nerice endaweni eyodwa. Uthatha lesitsha lesi sifika ngaphansi kombhede. Hlala phansi kombhede lesitsha lesi. Sidla impuphu. Uma ngabe wena usithathile lesitsha lesi, kubalekile ukuthi ulale wedzwana, ungasalali nomuntu embhedeni wakho. Uma ngabe unendoda awuqualify, uma ngabe unomfazi awuqualify. Ukey 12 qualify umuntu onganandoda noma onganamfazi ngoba wasatha lethole lesi le sekuzoba yiyo indoda yakho noma le sekuzoba yiyo nomfazi wakho. Usifaka phansi kombhede uthi ke njalo ekseni uzofaka impuphu nerice. Uma ngabe wena ufaka impuphu nerice ngo12, kusho njalo ngo12 ufaka impuphu nerice. Uma ufaka impuphu nerice ngo2, kusho njalo ngo2 ufaka impuphu nerice. Uma ufaka impuphu nerice ngo8, kusho njalo ngo8 ufaka impuphu nerice. Isikhathi sakho sifane, ungabi late nangeminute, ungabi early nangeminute. Kubalekile ukuthi isikhathi sakho sifane exactly. Ngoba waba late ngisho ngeminute, waba early ngisho ngeminute, sekumoshakele konke. Uyokhala uthi yiyi mayibabu angazi ukhayela kubani. Nayo into eyenzakalayo lapha. Uma ngabe ufuna isithwalo kodwa ufuna ukusebenza, awazi wenze luhlubulo lwebusiness noma enze kanjani imali. Umqondo wakho akufinyelelisi lapho wena uzokwazi ukuthi wenze khona imali khona, kodwa uyayifisa imali. Naso ke isithwalo sakey 12. Lapha wona wakufaka impuphu, sona sikhiqiza imali. Wena ufaka impuphu, sona sikhiqiza imali. Imali yazaleka, izaleka kulesitshalisi. Uma ufaka impuphu wena uthola imali. Uma ufaka impuphu wena uthola imali. Njalo njalo. Ukhumbule kubalekile ukuthi impuphu yakhe ihlangane nerice. Ubungozi bulapha ke. Waba late nangeminute, waba early nangeminute. Yeah. Okay? Umndeni wakho ushona wonke same time. Ngeke kusale ngisho ikadi noma igundwane emndenini wakini. Ingakho ngithi uma uzothatha ukey 12 kumele uwazi ukuthi inhliziyo usuyibulele, inhliziyo awusanayo. Uma uthatha ukey 12 kubalekile ukuthi uwazi inhliziyo usuyibulele, inhliziyo awusanayo. Kubalekile futhi uwazi ukuthi angeke usakwazi ukutravela ngoba asihambi sihlale sisekamereni lakho asiphumi. Awonye ukwazi ukutravel ubona indawo. Kusho ukuthi uzoba nemali kodwa awukwazi ukuhamba uyobona ezinye indawo, uyohlala usekhaya. Ngoba mangabe ukhetha 8 njalo ngo8 ekseni wena ufaka impuphu lapha. So mangabe uyotravela, uphumile uyokwenye indawo, uyifaka kanjani impuphu ngoba lesitshe lesasiphuma. Into ekhona futhi ekamereni lakho kumele ngisangene umuntu nemikumbeni lakho ngoba kumele ngasibone nomunye umuntu lesitshalisi. Sabona omunye umuntu sesi-activate ngawe lo muntu uzobhama kobuchopho bezashonele khona lapho. Sidinga amehlo yakho kuphela. Uzobe sofika ke wena nami uye kaMnyamandawo. KwaMnyamandawo kuwumgede. Emgedeni lo sibe sesingena mina nawe kumnyama yakuthi sikaMnyamandawo. Lapho kunamanzi khona, amanzi akhona a-half mancanyana nje afika lapha emadolweni. Uzobe sowakhosa ngamanzi mina ngwakhosi. Wena phela uyolanda kumina. Uyobe sowakhosa ngamanzi.
bese ke manje uxhumana nale yankosi le. Into abalekile kumele ukuthi uyazi once wafika ngalo wabona imikhuba yangale bese wafikela uvalo ngeke usakwazi ukubuya ngapha. Manje uyokhula ngeke usakwazi ukweqa. Kodwa uma ngabe uzokwazi ukuyimela imikhuba yakho uzokwazi ukuthi uweqa amazanye kakhulu. Uzokwazi ukukhoza futhi asafika emadolweni usizoyithathile ngento yakho. Activate ngiyimina. Cha, activate ngale kaMnyamandaba. Mina ngiyakuthatha ukiswa kaMnyamandaba. Wena ngiyakuphelekezela kodwa mina ngingeni. Uyongena uwedwa kaMnyamandaba. Bese uyathatha ke manje lento bakwenza bona labantu bangale bake-activate bona ubuye nabo. Ingakho ngithi mina uma ngabe usuthathile ukey12 bese wahlule ukugcina umthetho awukwazi ukubuya kimi ngoba nami amandla ukukhulumela noma amandla ukubisela emuva anginawo. Isivumelwano nje ukusenze nami uyesenza nakaMnyamandaba. Wonke umuntu udinga imali kodwa osayibulela inhliziyo mahala for free. Awukhokhi uyobe usukhokha phezulu kwale mali ezibikhiqizile uyobe usukhokha phezulu kwale mali ezibeseyithole lapha. Mina nawe sizobe sesixoxa ukuthi uyobe usukhokhela kanjani kodwa uma uzoyilanda activation ukuthola imali njalo ongayisebenzelanga cha ungeze uzoyilanda for free. Ngeke nginabe kakhulu ke la social media ngoba kunezinye izinto eziyimfihlo esidinga wena noMnyamandaba ezingadinga ezinye indlebe. Nikhumbule ukuthi inkinga nesixazululo ukuthi ibe inkinga usho ukuthi isixazululo. Bafethu angifisi ukufihla. Mfisa ukuthi nilazi iqiniso. Take this at your own risk.